Yabona nami kule njoba kuzoqala inyanga kaZibandlela. Yes. Kulabantu abahlela imicimbi eminingi. Abanye bayashada, bacacelwa. Abanye bacacisa ogogo babengacacanga. Abanye babuyisa benza ama-unveiling. Abanye bafuna ukukhumbula asebadlula babaphithebe. Uyangizwa ngithini? Yes. Ake sibheke lesigaba sokuhlaba. Okay. Unveiling. Okay. Uyangizwa ngithini? Ake sikhulume oqala. Kukhona lezi zinto ukuhlaba uyahlaba ungayishisanga iphepha. 1. Uhlabe futhi impepho uyishisile kodwa ungahlabeli umuntu o-directive njengomjabulelo mayifile ngoba uzofa kuqala. Yeah. Yes. Ngicathi angithola ngithini. Hayi ngiyakuzwa. Thanda mhlanje nje ubalekile. ngivuma yonke into. Yeah, okubalekile ke lokho. Uma sikhuluma ngokuhlaba ngizokuhlukanisa igaba ezintathu. Yes. Kunokuhlabela umnomzane uma edlulile. Okay. Kube khona ukuhlabela umlobokazi kushuthi umfazi ocacile. Okay. Bese kuba khona lokhu kokuhlabela iqhinkehli. Okay. Umsalaza beyo Yes. egcekeni. Kuthathu engizoke ngikhulume ngakho namhlanje. Okokuqala 1. Uma kukuthi umjabulelo ucacelo angikugcobeki amafutha angekehle endevisi njengaro. Yes. Yeah, right? Ucacelo umjabulelo. Yes. Kwenzeke abakini bathi fa ngoba awubona nje obusengaka. Yes. Mangase kuthi udlulile awushonanga mkhulu. Okay. Ufile ngoba khona kade sisakulindele kuwena ngoba semncane. Oh, okay. Cathi ngithola. Izwakala kahle kakhulu. Ufile. Isikhathi singakafiki. Sisalinde lokukhulu nakuba umakade nethongo lakini babenze iCaucus ngale ngemumva bakunika lesikhathi esincane. Kodwa thina besilindele ngoba besingazi ukuthi uzophila isikhathi esikakanani. Ingakho sithi ufile umjabulelo. Okay. Umuntu oqala osukwini ezelwe kuze kuyofika eminyakeni ewu50 noba ewu60. Yes. Lo muntu maye kwenzeke edlule emhlabeni ufile ngoba khoningi okusuka kusalindelekile kuye. Uyangizwa ngithini? Akufanele angabe ubezokwenza. Yes. Kodwa ke waseyafa. Ngicathi angezwe. Kuyezwakala dokotela. 2. Bese kuba khona umuntu oshonayo. Mawushona kusuka ku60 years kuya ku79 years uyashona. Uyangizwa? Okay. Mangithi uyashona ingoba kuvese kusuke sekuvese sekulindelekile ukuthi ungahamba noba yinini usithele. Ngathi angeze igama shona. Yes. Bese kuthi kusuka ku79 years kuya ekupheleni kweminyaka leyo. Uyangizwa ngithini? Yes. Ngoba wonke umuntu uzogcina ehambile. Bese kuthiwa lo muntu ugodukile. Oh, okay. Ngathi angezwa manje. Yes. Ugodukile. Ngobani ubese iphilile leminyaka eminingi kwenzeka kade kulindelekile kuye. Yes. Wasiyagoduka. Ngathi angezwa. Yes. Ucacelwe ke lo muntu angithi. Yes. Umuntu ocacelwe makumnomzana. Ngiqala ngomnomzana first. Yes. Unenkomo ezintathu ekufanele zisetshenziswe kuye. Okay. Uma efile, eshonile noba egodukile. Efile, eshonile noma egodukile. Yes, thatha yabona? Yes. Akukho la kusala khona. Lezi inkomo ucacelo sokusuka umnomzana uma ucacelwa imvunulo yakhe yokuba umnomzana uyiqoka esicaweni. Ngesikhathi kuzomemeza iphoyisa ukuthi uyamthanda na. Yes. Uma ke kunjalo, uyageza? Yes. Yila kufanele khona ke mawufile noba ushonile noba ugodukile. Kube nenkomo yemvunulo
le ebulawe intathakusa bese kuthatha isikhumba sakhona ugoqwe ngaso usuyiswa ethongweni lakeni uvunulile. Oh, okay. Imvunulo le. Yes. Leyo nkomo edliwa nje mhlapha nje. Ingashiselwa nampela. Hayi shisele impepho iyabhebha. Yes. Ngathi ukhathele ibhakede sishisane nempepho la. Ngase idlozi leli kulandele lilande nabanye ngoba sesidisa impepho. Yabona. So asibuya ke size la. Uma ke sekudlulile konke lokho, uyangizwa ngithini? Bese kuba khona inkomo lekuthiwa ehlangu. Enziwa enyangeni ezintathu kuya enyangeni ezisithupha umuntu efile, eshonile, egodukile. Uyangizwa ngithini? Yes. Umuntu njalo wesilisa mnumzane engoluma ngayo. Angikhulumi angifuna ugadla ngishiye kanjalo. Yes. Ukubalekile ukuthi izinto okufanele siziqaphele. Leyo nkomo futhi nakhona ile nkomo ekuthiwa yokujikijela ehlangu. Isihlangu. Yabo. La ibulawa futhi na ekseni ayibulawa ebusuku ilale cha. Ihlatshwe ekseni maqeda insizwa sala ekhaya mangikhuluma ngomuntu ke osuke ese insizwa olindele ukuthi ayojikijela naye. Yes. Khuluma ngomuntu osethombile wathomba usukususa esigabeni sokuba lijaha. Okay. Uyangizwa ngitshela? Yes. Ngishempini nini nisukela labantu abanamajubane amakhulu nibabambe ngezandla ngqe. Nibuye Thina sifike na. sesibacoboshisa. Yabo makusempini ke. Yes. Yahlula bengihlaba ngidlula njenge naye. Yabona? Yes. Emva kwalokho nibuya nenyamazane. Khona ke inyamazane ekubuya na mhlambe ubuya nevondwe, isomi, iqola, ungcede, ucilo uyayibona lonto. Ningenyoni, uyangizwa ngithini? Yes. Lezi nyoni ezincane zashiswa ziphelele ngaphandle edliwa umuntu ngoba izona ezivala imkhuba lomuntu. Okay. Jikelelwe ekade yenze saphila. Oh, okay. Uzabe nesihlanga esiphilayo sokungena manje ethimeni lethongo lala ekhaya. Ake ngithi ke sekubanjwe nempunzi, kwabanjwa iphwithi, kwabanjwa unkonka. Angizwa? Yes. Lezi lwane ezinkulu ke zona zifika ihlinzwe zifake la kubo. Uyangizwa ngithini? Okay. Ngoba kusuke ithongo lemukela ukuthi liyamvuma lo ukuthi uyangena ethongweni. Akunagcopho okhona ngaye. Kusho ukuthi dokotela uma kwenzekile ngekhathi kuyojikelwa kwabanjwa izinyoni zishiselwa ngaphandle kodwa makwenzekile kwayilwane inyamazane ezinkulu zingena ngaphakathi ngoba kusuke kuuphawu lokuthi umsebenzi umufi bamukela. Yes. Kodwa lezi nyoni sezishisiwe vese. Okay. Vese ke ngabe khona amajuba kuyashiswa lokho kuphela ngaphandle. Kufanele futhi kube namamayela ama-kilometers. Ikilometer kuye ema-kilometer namathathu ukushisa ukuze ukushunqa khona kungafinyeleli. Ungeze egcekeni. Uyangizwa? Yes. Jikijela lokho. Bese lenyama iyadliwa le nkomo ziyababuya ngakusasa sebezohlinza lezi zilwane ke abayibambile. Sebeyayipheka ziyadliwa kudliwa kushawa ihubo la ekhaya kusini ijadu la egcekeni kujatshulela ukuthi usibandani nako basingake siphinde simbone kodwa siyathemba ukuthi ithongo uliyomphendula agade umuzi wakubo umuzi wakhe kanye nesizwe ekade phila phansi kwaso. Yes. Ngathi angeza. Zwala kahle dokotela. Siyabuya ke manje siyadlula bese kube fika la kuthiwa khona umuntu uyabuyiswa. Abanye bathi bamkhuphula ngazi ukunyusuke enyusisa uyapi ke. Lokukhuphula igama ngifuna ukuhlehla nje kulona. Yes. Ngisami nalo. Umuntu uyabuyiswa. Uyangithola ngithini? Okay. Akubekwe ekuthenini abe yithongo elizomenyezwa empephweni la ekhaya. Yes. Ila ke nithi ngeulimi lamanje i-unveiling. Yes. Yes. Lokho ke umnomzane kuyahlatshwa kwenziwe yonke into kuhlelwe ngegaba zakhona. Uyangizwa ngithini? Yes. Kunezicubu ekufanele zigadwe ukuze umsebenzi ukwazi ukuphumelela. Okay. Umnomzane uma ebuyiswa umjabulelo. Uma nje abakini bekubuyisa wena. Yes. Abakwazi ukuza kuwena mjabulelo ngishathi ucacela. Okay. Kodwa wena babiza uyihlo
nomkhulu wakho. Uyangizwa? Yes. Ukuthi sicela nimemeze ubani? Umjabulelo. Yes. Ngoba senza umsebenzi wakhe bese kuyathenyelezwa phezulu kwenkomo esibayeni. Yes. Senibikile le yankomo ngembuzi. Okay. Elective sendlalelo. And umuntu kufuna nazi ukuthi we umsebenzi wakhe ngokosiko hayi ngokomkhuba wabelumbi. Yes. Umuntu ubuyiswa ngelanga ashona ngalo. Okay. Le impela sonto yaqambeka ngoba sadunwa impilo yethu yonke evikini. Sathathwa insuku ezinhlanu sanikwe impilo. Ila sasikwazi ukwenza zonke izinto ngesikhathi sethu. Ingcindezelo ke leyo baba. Umuntu inkomo ilanga ashona ngalo mangashona ngomsombuluko. Inkomo kufuna ihlatshwe ngomsombuluko. Ithebe zayo iphume ngolesibili. Ngesikhathi ihlatshwa lenkomo ngomsombuluko kukhunjulwa yena sethu sesiyadudula ngoba wadlula ngaleli ilanga. Uyangizwa? Uyethongweni. Yes. Bese kuthi mase kukhishwa ithebe. Makumnomzaneke angithola ngithini? Okay. Ukhishwe ithebe zakhe ngo2. Uyangizwa? Yes. Sesimnika ukuthi sisiyadla sengajabula nomndeni wakhe. Usuke ngomeme umndeni wakhe usungamemeza. Okay. Okay. Umemezela ukuthi uvika izinto ezizinkinga la ekhaya. La igcekile. Uyangizwa ngithini? Yes. Nesizwe kade phila phansi kwazo. Yes. Bese kuthi isiphanga kugiwa ngaso ngehora lesihlanu. Oh, okay. Sesisuke sibayeni. Okay, yes. Ngathi ungizwa kahle. Izwakala kahle dokotela. Siqedileke. Sesiyabuya ke manje siyahamba siya kumuntu wesifazana ocacile ngoba sikhuluma ngomfazi manje. Yes. Yangizwa ngithini? Umuntu wesifazane ocacile unenkomo embili akanaso inkomo entathu. Unenkomo esidwaba lebulawa ngesikhathi kade eshonile. Ngesikhathi kade eshonile mhlawumbe Engakafihlwa. Oh, engakafihlwa. Yebo. Yes. Isidwaba sakhe leso esenziwayo. Uyangizwa? Yes. Loso sidwaba yena akagoqwa njengomuntu wesilisa. Sibekwa lapha ezinyaweni enzansi kwezinyawo. Yes. Bese ngoba sibambela isikleti kuye. Okay. Isiketi sigqokwe enyaweni esikhuphuka. Yes. Yes. Emva kalokho bese kuyiwa ngqo ekuthenini ke yena ke manje useyabuyiswa. Noba niyamkhuphula ngaleli ndlela enikhuluma ngayo. Yes? Yes. Yabona kanayo inkomo ephakathi nendawo. Ayikho. Akafani nomuntu wesilisa ocacela. Kodwa umehluko umuntu osifazana leyo nkomo masiyenziwe. Asishawa isaga esibayeni. Okay. Yangizwa? Yes. Kodwa kushawa isigeke abafazi abacacile la ekhaya abasaphilayo. Ngoba kusuke kwenza umsebenzi womuntu owacaca la ekhaya. Ngabe ugogo omdala usegodukile. Ngabe umfazi oseshonile. Ngabe umfazi ofile. Yes. Kodwa ushayela isigeke endlini kagogo la kushiselwe khona impepho. Uyabona umehluko kuphi la? Idlozi lomuntu labandoda lisesibayeni. Ingakho kuma kuumuntu wesilisa kugiwe esibayeni. Kuhanjwe nesiphanga kwendlini kagogo. Uyangizwa? Yes. Kodwa uma kuumuntu wesifazane abafazi bala ekhaya amadoda awadleli nje isixhanti esibayeni nenhloko. Kodwa asidlela ngaphandle kwesibaya. Alinda abafazi bala ekhaya abashaya isigeke endlini kagogo. Yes. Uma belinde ukuthi abashaya isigeke mabeqeda ukushaya isigeke endlini kagogo ukuqiqize sebeqede ukudla umhlubulo abafazi bosomhlubulo. Yes. Angizwa ngithini? Yes. Bese badle inyama yesifuba uhalf waso ephekiwe. Bese belandela ke ngenyama ngaphakathi. Abafazi inyama abafazi leyo. Yabo isinqa ngakhuluma ngaso. Yes. Esezali kwazi. Efika ihlale sebhema amadosha azo esinemfu bese ithimla kancane. Isithi undodana cha singamdedela simkhulumele koyise. Uyangizwa? Yes. Ukuthi akangene ethongweni ngoba wenze kahle. Sithefuya sihleli ngalesinqe sale nkomo. Uyangizwa? Yes. Esingathintiwe.
Okay. siyothintwa kanye nommiselelo womkhono oyothi uma ngakusasa sekwenziwe izicubu zomndeni lo mndeni osuku umndeni wangempela hayi lo mndeni opretenda nayo mase Yes. sibeke ngolimi lesilungu kodwa ke bese bethola izicubu kulomkhono uyangizwa Yes. and kunalento nineniyenzayo nithi khona umlenze kakhari makuhlatshiwe ayikho lonto inkomo yokubuyisa umuntu uyangizwa Yes. ayikaze ibe nelungelo lokuthi kungafakwa amafutha phezulu kwayithoswe ithinte nanoba ubani ozobepheka nakuba mhlawumbe usesikhathini omunye kade edlule evuka ocansini uzolekelela la ekhaya izinto zonke lo msebenzi usuke siwonakele akho mlenze kakhari enkomeni uyangizwa ngithini Yes. Yes. kodwa into ekhona yinye ukhari ngoba phela namaplate manje amaningi enziwayo thengani inkomo inyama yenkomo eceleni la nizobuya khona isiyaqotshwa enziwa ukhari la ekhaya uyangizwa hayi le eshiselwe impepho la ekhaya ngoba umsebenzi uyonakala Shuthi dokotela ngamanye amazwi uma kuphekwa ukudla okuzodliwa akumele kusetshenziswe inyama ethathwe enkomeni lesuke yenza umsebenzi. enjalo nje indaba akujeki futhi mkhulu lemlenze ombili yenzani kule nkomo khona umlenze owenza izicubu zawo konke uyangizwa Yes. Yes. kube khona umlenze uyangizwa ngithini okuzosikwa kuwo kosiwe kusula nombani ofikayo la ekhaya Yes. uyangizwa Yes. bese kuthi amadoda kunensonyama Yes. ekufanele insonyama bayidle mjabulelwa ake ngithi nanga umgabadeli Yes. ubongani Yes. umfowethu sakheduzana asikhalelene Yes. insonyama mayikhishwa iphekwa kwamfowethu Okay. kunokhambo umfowethu aligaye yena lapha kwakhe Yes. yes bese kuba namabhodleyana Yes. ekuzothi mabeqeda ukudla lensonyama bengakayi sibayini emkhonweni la kwamnyadi uyangizwa Okay. la ekushisa khona impepho kodwa umfowethu lapha umnyadi njengami sabandawonye Yes. Yabona le nje. Yes. Yes. sebezothi mabeqeda ukuphuza sebedlela insonyama sebephuma babonge ngala ukuze ithongo lixhante emzini kungabe ngazothi umuzodwa kade uhlabile ngoba sibamsene Ngoba sumuzodwa nibambisene. wekhehle lodwa lesende lodwa lembewe yodwa Izwakala kahle yakho dokotela icace ba. Yes. bese siyabuya uma ke sekufikwe ngapha esibayeni ila kuzothathwa khona umkhono Yes. ozoya esibayeni bese uthi mawufika lapha esibayeni kukhishwe ugalo lele kuthiwa elifuphi Okay. uyangizwa Yes. lo galo uyonikwa abafana asebethombile kodwa abangakafika emsizweni Okay. lo galo Yes. bazosa bona bawudle badla ugalo bona bese kuthi abanomzane badla isiphanga angizwa ngithini Yes. Yes. kusikwe esiphangeni kasalogalo kudliwe bosa ngala abahlangani ndawonye bese maqedwa kulethwe isixhanti Okay. kulethwe inhloko enenkotha yakhona Yes. Yes. isixhanti sidliwa amabhungu namakhehla ngasenamazini Oh, okay. bese kuthi inhloko lenenkotho idliwa banomzane uyangizwa ngithini Yes. Yes. bala ekhaya esibayeni sala ekhaya ngathi uyangizwa ngithini Kuzwakala kahle dokotela. mabeqeda leso siphanga maqedwa leso kade besosa yiso lesekuyokhiwa ngaso sekushaywa ihubo lomndeni segiya insizwa sala ekhaya sikhuphula lo muntu wakubo sezimenza ithongo lala ekhaya
ngaphandle kwamathandabuzo. Yes dokotela. Athi angezwe. Kuzwakala kahle kakhulu. Okubalulekile ke kunako konke. Mase kuqediwe ukukiwa ngalesiphanga. Abakwazi ukuyophinda phakathi esibayeni. Bawuqhubeka lomcimbi. Sebeyonikwa indlu egcekeni, sebezohlala babuse kuze kushaye leso sikhathi sokuthi ke amathonga abo adela nini ukwebusa. Ngoba umuntu akaxoshwa uma kunomsebenzi. Uyangizwa ngithini? Yes dokotela. Wamxosha umuntu kanti bekusekhona ithongo lakhe elizobusa salomsebenzi wala ekhaya. Elalisinoko kodwa linamandla ukuthi lo msebenzi wala ekhaya ubusiseke. Uyangizwa? Ngesikhathi umxosha ningakafiki lo msebenzi uthi ihambile inhlanhla yakwamdlalo osekade ekhona kakweyami. Oh okay. Ngathi angezwa. Izwakala kahle dokotela. Ingakho kufuna ubekezele uma unomsebenzi ubheke phansi. Uyangizwa ngithini? Yes. Bonke abantu namathongo afike nabantu bamemile. Aneliseke kuze kuthi isibusiso abazoshiya la ekhaya isikhathi bebonga ngoba umuntu mawusumxoshile akakwazi ukubonga ukuthi kusekuxatshana uyamxosha yes. Egcineni akube nalokho ukuthi kunikwe isidima emathongweni abafike nawo ukuze nanoma ngabe ubani la egcikeni uma esehamba esebonga isibusiso siphenduke sibe impepho enhle egcikeni. nakhake kunjalo mangizako kuyami ungimemele Yes. akuzi mina kuzomnyadi Yes. baxoxele ngale sebehleli ndawona ngesikhathi la besadla amavo bewadla ngathi thina esiphilayo. Yes. Wena usuyangixoxa usuvala amagate ngiyengibuka phela kwemizi zabantu ngophasifoni nje ukuthi igate liyavala awu kahle niqoqo ehlalo nisahleli kwasuka umuntu sesaqatha isihlalo siyagaxa nje akavali sikuvalelisa bese ngiyabona okay la abasilutha abantu Ngoba phela uma ufikile awuyifikele wena. awuyifikele wena sengizoya lapha la ke ekwelumelayo indaba. Yes. Nanga umuntu uyafa owesifazane. Uyashona owesifazane. Uyangizwa? Yes. Uyagoduka owesifazane. Kodwa akacacanga ithuba lokuthi agcacele komunye umuzi akalitholanga. Ushonela kubo. Yes. Kodwa usenezingane la ekhaya. Ngathi ungezwa kahle. Izwakala kahle dokotela. Kuyichila ukuhlaba inkomo uyihlabele lo muntu. Uyangizwa? Okay. Ngoba isidwaba akazabe naso. Iyahlatshwa imbuzi ogezandla. Uyangizwa? Yes. Kodwa ayihlatshwa inkomo. Ngoba akukho sikhumba azohamba naso. Ngoba sekho isidwaba sakubo azosiqoka, usiqoka isidwaba sasemzini. Ungizwe kahle? Kusho ukuthi dokotela kuyikona okusuke kulindelekile imbuzi nje yokugeza izandla ebakhona kuwo wonke umuntu. Asikho isidingo senkomo ngoba ngiyengizwe dokotela athi ukuthiwe hayi kasibani kuthengwe nenkomo kakhari. Yandisa ukudla leyo nkomo. Kodwa sikhomba sinje kuwethu nina. Okay. Anginankinga kwehlaba vese ukuze idliwe inyama kufanele ife inkomo. Yes. Kodwa akho sikhombe sethu nina. Hayi ke. Simpathisene. Ngobani ube yiqinkehli la ekhaya wangacishada. Okay. Ngathi angezwe. Okay. 2 Uma esefihliwe nina uyise akanalo impoqo yokwenza lento ekuthiwa ukumbuyisa ngoba uyiqenkehli la ekhaya. Ngizwe kahle. Yes. 2 Uma ukuthi uyisakasekho abafowabo banayo impoqo ukuthi bambuyise. Uyangizwa? Yes. Kodwa ngoba unezingane la ekhaya. Uyangizwa? Yes. Izingane izona. Uyazwa ma? Yes. Ezizoxoxa nomkhulu wazo sicela ukwenzela ukukhumbula unina la igcekeni. Zona. Uyangizwa ngithini? Yes. Noba sixoxe nonina lume ukuthi sifuna ukukhumbula unina bese simenzela umsebenzi. Isithebe sikababekazi egcekeni kasikho. Nesika auntie kasikho.
kodwa senziwa yingane zakhe ngoba sinelungelo lokukhumbula unina ngoba uye owayifukamela wayiletha emhlabeni. Izwakala kahle yakho udokotela futhi icace ibha. Manje uma ingane ke zithi umshana ethi uyamenzela uma wakhe kuyaye kube inkomo noma imbuzi noma kuyaye kuwe ngokuthi umshana unamapha amandla. Masazomenzela inkomo ilungile ayinankinga. Ayinayo. Kodwa akacele iqala. Ngoba phela vese umshana ukhothama kumalume noba khothama kumkhulu. Yes, la igcikini, yes. Akamenzele ngalowo mandla bese beyamkhulumela ke emsamo laba abasegonyeni lokukhuluma emphephweni. Kwesisikhathi uthola ukuthi umshana ubile namandla waba nomuzi agcine kwazile ukuthi ube khona kuyimpoqo ukuthi kumele uma wakhe aye komenzela komalume noma yena la eseneqhokuvana khona angakwazi ukumenzela khona. Uma iqhovana lakhe labekwa Yes. omalume bambikela lona unelungelo lokwenza la ekhona. Unelungelo lokwenza la isuke sekho. Kodwa uma akhe iholo nje noba iheke uyangizwa? Yes. Elokuhlala ukuze anganethwa imvula la ngabikwa. Uyangizwa Yes. ngithini? Yes. Sekufanele ke manje ke ayenzele phela lapha ngemuva. Yes? Noma acela omalume bambikela umuzi kuqala. Okay. Bese kukhona enzela unina sebembikele lona omalume bakhe. Ukuthi nanku umuzi. Cathi ngithola. Izwakala kahle yakho Ndoda. Indodakazi usibandani yawunweba wafika la. Yes. Cathi ngithola. Ngoba kuyenzeka ukuthi abashana bagcina bebile nawo maxhokuvana. Kunjalo nje phela. Bese egcineni umshana ukhulisa umuzi wakonina lo. Yes. Akukho okunye ungafuna kube ngale. Vese ulala ekhaya kufanele futhi aqhubeka ukushwe ngalokho. Yes. Ngicatha ngezwe. Izwakala kahle kakhulu. Mase sihamba siyophethe egcineni. Khona omunye ozothi hey kunengane la ezimane zife. Inenyanga yodwa noba ichitheke eswini inenyanga ezihlanu. Hayi balani ukuthi yayikhulelwe ngesikhathi esini. Lokho enifuna ukwenza sekunesikhathi esingakanani ngabe yasiphilile. Ila kuveza khona kukodwa ukuthi kudinga silwane esingakanani sokumenza ithongo naye hayibona engakhohliwe noba engakhohlakele emndenini ngoba yena engalitholanga ithuba lani lophila. Kusho ukuthi dokotela ngamanye amazwi uma kwenzekile ngazimuthizeni umntwana wadlula esemncane uma nifisa ukumenzela kuyaye kufanele nikhumbule ukuthi udlule nini ongenza ukuthi njengamanje ukwesiphi isigaba ngokwempilo uma senilandelela ukumenzela nilandelele ngokwesigaba sempilo angabe usekusona manje nibhethi ngabe usethombile ngabe akakathombi ngabe usengakanani kunjalo nje kajeke izinto ke lezo ke ekade ngithi ake ngixoxe yes mayelana nendlebe ekuthiwa ukuhlaba nokubuyisa umuntu okay ukuthi igaba ingakanani okugcina nokwenza ke izinto zicace zithi bhanje ke kade limhlophe ehlongweni yes bakwethu asingathatha imkhuba bese si-applya emsamo yethu yes kodwa asithathe isiko silenze likhule emsamo yethu bese kuthi okuyimikhuba sidedele nezibongo iqambe leyo mkhuba hayi ukuthi simbandakanye kona konke sikwenzayo emsamo yethu into ekubizwa ngomkhuba. Hayi wayibeka yacaca dokotela mhlambe ke ukudlula nje kuba namuphi umthelela ukuthi kokusuke kwenziwa ingasetshenziswa impepho. Yabona uma uke wenza into impepho ingasebenzanga okwazi ukuthi wenza idili likamkhipheni elikanjenje into engekho engayangalutho ndawo ethongweni. Okay wenze nje nithi braai yes ya okwazi wenza lokho nje oqala lokho uma futhi bungekho utshwala besintu namahewu amhlophe
Yes. lo msebenzi awukho Okay. khona insizwa ecula umaskandi engizisho ukuthi uzanefa ngicabanga yazi Yes, yes, umfahlomuko, yes. yabona khona akayikhuluma wathi nadlozi lami ngeke ngiphinde ngikubekele ngisho umamsami emzamo ngoba manje udakwa maqedwe ungakwazi ukwenza lutho akuve ngoba kuthiwa kubeda kusoyidakiwe iphunga Yes. lo mamsamo lisho ukumemeza wonke amakhehla ayeshiphuza isicathulo mayibuya kozingela phansi kwehlahla engaphuzele kudakwa Yes. Angizwa? Yes. kodwa ephuzela ukwenzani Thibila. thiba ilanga bese ebheka nenkinga ekhona ezweni azimungunye phansi kwehlahla emva kwemine kade beyigijima besukela inyamazana hlamba baba mangalotho Ay, uyibeke yacaca Caca-ke sipa dokotela. Yes. 2 umcimbi ongenawo utshwala besintu namahewu akona umcimbi lo okwazi ukuthi wenze futhi idili likanje nje uyangizwa Yes. kufanele ukuthi wenze uginqe nje ecikeni ngoba utshwala akubona kwangebona ubokudakwa kodwa kwakuhlala phansi masiqedwe ukudla isithebe saba nomzana Yes. bese sibheka impilo ukuthi ihamba Yes. kanjani esizweni sakhile Yes. Yes. ngicatha ngithola ngidela Yes. sesiyagcina imzuzu isikhombisa ngithi Yes. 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 ya Yes. sesiyagcina manje yenzani okuzolungelana nemsamo bese niba nesiqiniseko ukuthi enikwenzayo isizukulwane somndeni Yes. siyophila ngakho kuze kube segcineni kunjalo nje Ay, wayibeka yacaca yathi ba dokotela nasigcineni ke wayisonga ngendlela eseqopheneni eliphezulu nangendlela emangalisayo. kunjalo nje akujeke ngicabanga ukuthi ke ubheme wakhola nawe Ay, ngibheme ngakholwa hayi nganele. igudi belishuke kahle akho Awu. Bekungekho nhlambe bekuyimshubo nje. ube ulozolo nje Ulozolo. ngiyabona odlala uthimla uba ya kulungileke kube sekuthi ke uma sibuye Yes. sibheke uhlangothi oluthize Okay. engizolucubungula bese ngiyakutshela Ukuthi ilona lu. lolu hlangothi la kuhlaba Yes. kodwa ugcina uhlabela ilutho uthatha idlozi lakho yami ohlabela kuyama ngoba lakho yama liyisela Yes. ngoba kakuyama kuyalanjwa akuthunqa lutho Yes. bese uyontshontsha kamnyade yabona Yes. Yes. izinto lezenzenzayo nithi manenza umsebenzi kumnakale umsamo uphele uthi nya Yes. uba mabheketwane ekhaya ngoba Yes. ninisidlule ukubheka ukuthi izinto zimi kanjani Ay, izwakala kahle dokotela. umnyade utholakala ku 083 083 468 468 6173 asiphinde. 083 Yes. 468 Yes. 6173 Yes. Yes. noma mnyati.te@gmail.com mnyadi@gmail.com. okamnyadi umntwana Yes. ubhuti wabhontsheza siqwaqana into ebida amadoda ehlingene ebhontsheni omconyana ngamadlovu unyawo udle ikati emsuthundeni umuntu wazi ungesibuzo onyanga qeda khahlele ibhakede ngaphele ngisho isonto Yes. uma bekuza ngomthakathi kanti uzolapha uma ngane ngasheshe etendeni kaDube workshop maqeda lixoshwe liswe laLbert Park egebengweni kusho mina ke manje ukhwanda sekwela amile umbuyo emile ubuseka nahlobo untombi usokela intombi kadila ngithi nje konke kushiya lemjabulelo nekhanda lakho ngathi iclash yebhanoyi Right ke isikhathi sami ke masika nje siyangivumela kuba ngidede inkundla na kanjani mina sohlangana kusasa ohlelweni siyaziqeketha current affairs na kanjani ke udokotela Mnyade sophinde sibe naye ke ngesonto elizayo sizoyibheka kabanzi ke indaba yaso ke isintu ngishaya ingoma emnandi kakhulu yale thambule ethi Normalizo.